Umphakathi waseBergville ukhala izinyembezi ezingenawo umthuliso ngesenzo sikahulumeni owabakhohlisa ngokuthi abavume bathuthwe lapho kwakuzokwakhiwa khona iTugela Valley okuwamanzi lawo ayophakela isifundazwe sakwaGauteng kanye nezingxenye zendawo yaseSouth Africa. Udaba oluthinta ubuholi baseSouth Africa nomlando wonke wezwe. Njengoba ubabusengwayo ela akazithumile uthi uthunywe isizwe iBergville Nation. iBergville Nation ubabusengwayo uthi iyacela ukuthi uhulumeni alethe u1 billion wabo. Kuno 1 billion waseBergville ongakuhulumeni. Kuzeke niqonde le ndaba sizothanda ke ukuthi sibingelele ubabusengwayo naye ke abingelele ubuholi afisa ukukhuluma nabo bonke ehle nabo njalo. Siyabingelela babusengwayo. Yebo sanibona msakazi. Ngiphinde ngibingelele kakhulu kwiSouth Africa yonkana ngokwekhethelo. Ngibingelele abaholi abasiholile kulelizwe. Asibonge. Ningizimu Africa ubabusengwayo njengoba ekhona la uzothi ke ukusilandisa ukuthi iqala phi indaba kuze bathi bafuna u1 billion wabo kuhulumeni. Siyabonga. Indaba ka1 billion yinde impela ngoba cha egcineni u1 billion uyafuneka. U1 billion lo usuka ngale emva kweminyaka cishe ewu30 eyedlula. Kunabantu abasuswa endaweni zalapha kunendawo ekuthiwa isedukuza lapha yana emoyeni lapho komaye kunedama elikhulu lapho eyagcina likhandiwe lapho ingxenye yabo labo bantu abasuswa bakhona lekozwelisha njoba wazi ukuthi na kunegama ekuthiwa izwelisha nje izwelisha ngoba babesuka khona lapha ya bakhandela izwelisha. Bakhandelwa lelizwelisha. Esakhuluma ke ubabusengwayo ngokwe research esiyenzile siyathola lapha ukuthi ngaphambi kokuthi kushaye unyaka ka1979 uhulumeni wawungakaze ufike ngalolu daba eBergville. Uhulumeni waseSouth Africa wawuswele amanzi. Indawo yaseGauteng isifundazwe sasinganawo amanzi anele okwenza ukuthi kusungulwe idamu leli endaweni yaseBergville. Ilapho ke bafika khona ngo1979 eLesotho noma nganasiqiniseka ukuthi bafike nini. iLesotho neBergville iyona iyasetshenziswa ukuze kuqoqwe amanzi lawa ayidingeka esizweni saseSouth Africa. Ahambe amanzi ayongenela iStreetfontein ayongenela iVaal Dam. Lamanzi esikhuluma ngawo ilamanzi abizwa ngeRand Water. Okuwona amanzi aphuzwa izigwili koSentin, aphuzwa koSoweto, aphuzwa everywhere koEastland. iGauteng nje yonke idla lamanzi esikhuluma ngawo aseBergville. Ingakho ke bethi abantu baseBergville bacela u1 billion. Kunjalo babusengwayo. Kunjalo msakazi. Ake sikiye lapha yana ke manje enkundleni zokuxhumana sibuze ukuthi ke ingabe iqiniso yini yonke lento ekhulunywa la. Where does Johannesburg water come from? Ngempela ke itechnology yasho ithi Johannesburg water supplied by iRand Water. Ngempela iRand Water iwathatha amanzi eVaal njengoba besho ke. Babusengwayo njengomphakathi waseBergville inhlukumeze kangakanani noma kanjani indaba yokuthi nivukulwe bangaka abantu abakhishwa emathuneni abo sebelele bahanjiswa bayotshalwa kwenye indawo? Lento ibhlungu kakhulu ngoba idalwa zasemakithi ezakhishwa lapho ngaleso sikhathi 2000 mhlambe nokuthile ngaphezulu. Ningi lo muntu kahle nje
izukulwane ngezukulwane ezothinteka noma ehlukumezwa ilento ngoba uma kuthintwe idlozi noma umuntu olele ethintwa isandla somunye umuntu akube kusalunga akunjalo babusengayo kunjalo njengoba ngisho ukuthi namanje njoba ngithi ake ngithathe ngisukume ngithi ukuphakama yabo lento iyangifikela ukuthi kahle kahle kufanele ngabe ngiyideliver ngichaze kahle ngikhulumele bona abantu bakithi ngoba manje amandla kuthiwa mina angiwasebenzise ngoba nako nginethuba lokuthi ngikhulume nomhlaba angutshele ngale ndaba yaleli billion ngoba ibillion egcineni liyafuneka. Hulumeni uyachaza ubabusengayo uyawucela 1 billion 1 billion kanjani ke umphakathi wase South Africa abanye bazocabanga ukuthi mhlambe kuyadlalwa lapha noma kwenziwa icontent uphenyo esinalo la masilibuza nani nje ningabuza lapha emakhaya emafonini wenu mase niqeda ukubuka ivideo ukuthi how much imali etholwa iLesotho ngale njengoba thina singatholi lutho idamu lethu liyalingana nelabo. How much does South Africa pay Lesotho for water? Sikuthole lapho ke lokho kwaleli billion esesikhuluma ngalo ubabusengayo athi yalicela. Sacela ke manje ukuthi ke sinivulele lapha South Africa ku-internet siubuze lo mbuzo nani nibe niubuza ngalapha emafonini yenu nansi ke impendulo ke komunye ongana data sesiyamfundela ke. South Africa pays Lesotho approximately 1.33 billion rands which is $77 million annually in royalties for the transfer of roughly 780 million cubic meters of water via Lesotho Highlands Water Project. Okusho ukuthi isiceme sabo ngale Lesotho basinikeza leyo mali leyo. Umbuzo wakho uthini ke kudla? Iphi? Uthi owami umbuzo. Iphi ingcenye yase South yase Bergville pho ngoba phela singomakhelwane neLesotho. iLesotho sithelela nayo iGauteng yonke kuze kuyothelela ngisho kuze kuyofika ngisho umngeni udlala kithi kodwa thina ngaphandle kwenzuzo okungiphatha kabuhlungu iBergville ayinamafem iBergville umgwaqa ukho eBergville awekho ama college akunalutho akuna college nje eBergville iBergville nje lena nje kuthiwa iBergville ngani ngoba ayinakiwe kodwa umnotho ungowayo lamanzi asilandela umnotho le abuye azole kuze bese bawatha kumanje ngikhuluma nje wehlisa umoya ngiyakubona sothukuthele babusengwayo kumanje ngikhuluma nje isikhwama lesi esifunekayo sekunesikhathi ngabe safika umsakazi kahle kahle u30 billion kufanele ngabe ku30 billion impela bese kuthi uhulumeni abe nendlela msakazi yokuthi sibe nathi nokuthi unyaka nonyaka sinesuku lokuthi siyokhumbula amadlozi ethu lawa esawambulula sawagqiba ngamanzi ngoba vele laba abahleli khona abahleli kahle basemanzini. Sicela ukuthi ke unyaka nonyaka nathi sikwazi ukuthi sibakhumbule njengabanye. Konke lokho kuzokwenzeka ngani ibillion unyaka nonyaka uhulumeni akufanele alilethe eBergville. Ay kuyazwakala ngiyathemba ukuthi nohulumeni naye uyezwa ukuthi iBergville iyalicela i1 billion layo. iBergville icela i1 billion kuhulumeni ngokusho ke la kwe-technology kuthiwa ke inyanga nenyanga iSouth Africa ikwazi ukuthi inikeze iLesotho u300 million ngenyanga. Babusengwayo uma ngabe kuthiwa nje ninika imali kanje ngalena njoba ninebhadi ninesicwacwa niBergville ningazange nithole lo thuba lokuthi nikhanye nifanelwe imali njengeLesotho ningawenzani u300 million mangathiwa niyanikwa njengesakhamuzi? Singazama ukukhiqiza nokwenza ukuthi izingane zethu zingathi mangabe zibuya
koma university zifike thatha amajazi ziwabeke lapha ezindlini zingazi zizokwenza njani. Okubaleke kakhulu lokho sengike ngakusho ukuthi amafemu iwona azokwenza ukuthi iBergville ithuthukise umphakathi wayo nengane zakhona zingakhoni ukuthi zihlale emakhaya. Amaphara asezo agcine aqala ukuba khona manje eBergville, into eyayikade ingekho kwaseqaleni. Yonke leyo nto yenziwa yini? Ingcindezi esiphansi kwayo thina abantu beBergville, kodwa sine billion lethu ekufanele ngabe siyalithola. Angisho mina ukuthi eli1 ibillion, ngisho unyaka nonyaka kune billion ekufanele liphume lize eBergville. Ay siyakuzwa babusengwayo, ngicabanga ukuthi ukhulumela abantu abaningi, awugcini ngokuthi ukhulumele nje wena. Ake singene futhi nala enkundleni lezi zo internet ke sifunde ngale Tugela Valley water scheme ke ukuthi bathini abelungu la. Tugela Valley water scheme is a critical South African interbasin transfer project commissioned in 1980 that moves up to 631 million angazi ke ngifundanga kakhulu M3 ukuthi uyini ayisebeyoshwa baziyo. I'm sure cubic meters of water annually from the Tugela River in KwaZulu-Natal over the Drakensberg escarpment to the Vaal River system in Gauteng. This infrastructure, which includes the Drakensberg pumped storage scheme and Steekfontein Dam, boosts the Vaal system yield by 52%, supporting Gauteng industrial and residential demands. Okusho ukuthi wonke la yamanzi alapha eValley angawase Bergville half 52% fana no half walawo manzi ukuthi asuka la eBergville. Nina woke awenu babusengwane niyawathola kodwa amanzi la uthukela. Amanzi aswatholi uthukela. Lidlula nje nawo sibhekile liyofaka kuimpela le ndawo ekuthiwa yiKananda nje babesho nje. IKananda lize lwakhuphukele khona lidlula nje swabhekile. Ngikhuluma nje kuthatha isikhathi ukuthi mhlambe sibe nalelo thonsike lamanzi ngaleso sikhathi la endaweni yethu enkabeni yawo amanzi asinalutho. Babukeli ke sizokwazi ke ukuthi eBergville ke awekho amanzi afanele ukuthi ngabe aphuzwa umphakathi qobo azange baze babe nalo uhlu noma uhlelo lokuthi phakelwe umphakathi amanzi oliphilayo kangangokuthi u70% nje omphakathi awunawo amanzi sidalo baphuza kanye nezinkomo abantu baphuza amanzi amadada kusinda ke nje labo kabadla izambane kaPondo abazikhandele ompompi bese kuba yileyo ngcosana ke kaGobiqolo bawenza uGobiqolo ongathi shu kuyenzeka futhi kuphele u2 months abantu benganamanzi kwabanye kwenzeka u2 weeks ngokuhluka ke into nje esingeke siyibale leyo sithi amanzi omphakathi kunjalo babusengwayo. Kunjalo msakazi. Njengoba ke sisachaza ke le ndaba udaba ke esinokuthi masihamba la emphakathini sishutha bese ke silithola emphakathini elokuthi abantu bahluphekile imsamo yabo abantu baseBergville imsamo yabo ikhungethwe ilento yeTugela Valley water scheme ukuthi mabehlola kutholakala ukuthi amadlozi abo ayacwila bathi ayabhucuka kushuthi lapho kufana nokuthi amadlozi abo asase emanzini. Ngabe kuliqiniso yini lokho babusengwayo uyakwazi? Kuyiqiniso ngempela ngoba umsakazi na uzoyibheka kahle lento le. Kubo bonke labantu abakhishelwa akekho owake wenza nangililanga wathi ake ngihambe
ngiyobiza umuntu wakithi emanzini futhi umuntu vele osemanzini akulula ukuthi uzombiza ngoba ucwilila ngithi wayesevele eselele namphazamisa namfaka emanzini akuselula ngeke ngathi ngiyahamba ngelinye ilanga lapho kulendawo ekuthiwa ibanana kune bridge lapho ekuthiwa ibanana bridge ngeke ngathi ngiyahamba lapho ngithola nje omunye ubaba lapha kusho ukuthi uguqile ubethe nje ijazi lakhe nje lokuhloniphisa kanje ushisa impepha ukhuluma nabantu bakubo abakuphi abasemanzini ufuna babuye ngasekhaya abantu ababuyi yini ingcindizi kwakufanele kube khona nedili lokuthi uhulumeni enze ukuthi cha ninake enilimalelwe cha indleko zenu zikangaka ngani ngoba umthetho wesintu bafowethu awusho ukuthi umuntu mayeseke walala kumele uphinde cha ngoba ngikholwa ukuthi nawe uhulumeni njengoba ngikhuluma nawe isintu sakini uyasazi uyazi ukuthi kusuke kuthiwani nakukhulunywa ngedlozi into ehluphayo leyo sicela nisibuyisele ibillion laseBergville unyaka nonyaka kulungiselelwe umgubho wethu nathi njengamanye amaqhawe akwezinye indawo ekuhlala aloke yokhunjulwa nathi ake sikhumbule idalwa zakithi esazi igubhe emanzini sezilele kesigide sisine siqephuze baculayo kube kuhle nje kube mnandi nabo laba bekhona mhlambe emanzini babone ukuthi abekho ekudeni abantu basemakhaya bakhona nedi akuphumeki emanzini ukhuluma udaba olujulile bakusengwayo namhlanje elithinta imindeni eminingi eBergville iminingi imindeni ethintwa ilento yamanzi okubhlungu kakhulu agcine engabasizanga ngalutho ngokomlando ke bantu baseningizimu Afrika sikuyavela lapha ukuthi kwaba nomhlangano omkhulu owathatha amaviki amaningi kakhulu mhlambe amathathu umphakathi ushaya ngonyawo phansi ungavumi ukuthi usuke babethi manje sisusa la nizokwenza njani ngamathuna obaba nizokwenza njani nizokwenza njani ngemfuyo nizokwenza njani ngamasimo ngoba kwakuyindawo enothile lapha emanzini uhulumeni ke wenze njani lapho uhulumeni babusengwayo ngokwazi kwakho ilapho uhulumeni athatha igxathu lokuthi ngingasho ngithi waseqa noma wasihlakaniphela ngokuthi athi inkomo angeke ukwazi ukuthi uyisenge ingagwansile ifuna ukuthi igwanse kuqala bese uzokwazi ukuyisenga uthola ubisi layo okukuthi ngamafubi ngiyacabanga wayeqonde kona ukuthi ukuze sizokhothola inzuzo asivume ukuthi kukhandwe leli damu sashenqa ke wakhanda ke leli damu lakhe umlungu abelungu balikhanda uhulumeni walikhanda leli damu lakhe leli emva kwaloko wathembisa ukuthi uzosinikeza isikhwama esizohlala ngaso sonke isikhathi sibheke inkinga noma sibhekane nje nomphakathi nje waseBergville kanje okushoyo ukuthi nje kahle kahle abantu baseBergville njengoba begcwele emafemini funa ngabe bayabuya bazodla i1 billion iloko okushoyo babusengwane iloko engishoyo futhi angisho ukuthi lokho ngisagcinisile angugcinisile lokho ngisasho namanje ukuthi alifike i1 billion nidilike eBergville koKapa umaluwa ngokuphi la nikhona nibuye nizodla ibiliyoni yokhokho nokhulu benu okufanele kuqhamuke lapha kuhulumeni sicela ibillion yaseBergville bayakhala abantu bahluphekile abantu eBergville sisacela ibillion gcinani isithembiso yebo ngiyakuzwa mina babusengwayo ukhala ngento esemqoka kakhulu namhlanje hayi cha ngiyacabanga nabantu lapha enkundleni zokuxhumana bazokwazi ukuthi banithintele ubuholi buzonilungisela lenkinga ngoba
inkinga yempilo le. Awukwazi ukuthi ukuhlukumezeke izakhamuzi uma ngabe ulikhanda lombutho njengombuso wezwe. Kumele uyisukumele le ndaba yenu ijule kakhulu ukwazi ukuthi unike 1 billion wenu. Impela ngoba u1 billion cha uyacelwa, u1 billion uyafuneka, u1 billion awuze uzolungisa inkinga kubanikazi bawo. U1 billion awumusa ukuphuma uyongena kwezinye ikhwama ekubeni unendawo yawo ekufanele ngabe ungena khona. Sisacela ke uhulumeni usibuyise noma usinikezele u1 billion sikwazi ukugcina idingo zomphakathi eBergville. Ngoba ke ngiyacabanga ukuthi eGoli amanzi abawasweli ngaleli damu lenu, kodwa ke abakwazi ukuthi bakhululeke or bajabule nina nihlukumezekile emumva. Yiloko kushoyo babusengwayo. Yebo, yiloko engikushoyo. Uma ngabe ngizothatha ukudla ngiyophakela inja yami li, kufanele ngidle ngisuthe kuqala okusele bese ngiyathatha ngiyonikeza inja yami idle. Cela ningizwe kahle, angisho ukuthi bayizinja baseHauteng cha, ngiyazekela nje ukuthi ngempela ngeke ngiphakele ngale mina ngilambile eswini. Fanele kudle mina ngikwazi ukuphakela nomakhelwane. Hayi, igama lakho lifikile eNingizimu Afrika babusengwayo. Siyakubonga ukuthi ukhulumele umphakathi, ungakhulumeli ke umphakathi kuphela, ukhulumela nasebalala abangaphambilini labagujwa, uphinde ukhulumele nababe khona kuloyo 1979 sebaphangalala futhi nabo ngokunjalo. Uthinte nje abantu abaningi. Siyakubonga ukuthi ke ube isibuko noma ke isiteji esikwazi ukuthi sikhiqize amaqiniso ezweni. Siyakubonga lokho babusengwayo. Hayi, ngiyabonga kakhulu msakazi. Ngicela ukubonga futhi nakini South Africa, nithathe nilandele lento ngempela, nibheke nasemafonini ukuthi iyo ngempela yini. Impendulo sesithola mhlambe ngani, kodwa ke elokuvala lami lithi cha, ibillion yes siyayicela ibillion ke siyisebenzise. Hayi, ngicabanga ukuthi nobuholi buzwile. Iliphi ofuna ukulidirector ngqo kumholi okumele asukume, njengoba ke sazi ukuthi ominister bamanzi bafikela kuyo imiqingo le eqiniso, bayayazi lento le. Uthanda ukuthinteke bani noma kwenzekeni emva kwalesi qopho esisenzayo se-video? Uthanda ukuthi kwenzekaleni ebuholini? Uthanda kwenzekeni ngeBergville ngale kokuthi nifuna ibillion? Yikuphi ofisa kusukunyelwe kakhulu noma ubani ofuna asukume kakhulu? Engifisa ukuthi kube khona abasukuma kakhulukazi yibi impela abaholi, ngoba phela abaholi ibona abaphethe laba abeza emva kwethu. Ukusukuma kwabaholi ngicabanga ukuthi yonke leyo nto izokwenzeka kakhulukazi. Thabo Mbeki naye umholi wakudala ngiyacabanga ukuthi uyathinteka emabhukwini noma mhlambe engazange agxile kakhulu kuwo, kodwa amabhuku la ayamthinta. Ngicela ukuthinta bona bonke ke labo bantu abathe ukuba ngaphezulu. Thabo Mbeki, Baba Msholozi, uRamaphosa, ubaba Malema, bonke labaholi ngokunjalo ngisacela ukuthi ke bezame ukuhlangana ngamakhanda bebona ukuthi indaba yethu bangayithini, ngoba ngempela iqiniso kumele lihlale liqondile futhi liye kubanikazi balo. Yebo ke ngingasho kanjalo. Cha, siyabonga sizwe sasemzansi nasebuholini. Uma ngabe ivideo niyibuke yazi yafika emaphethelweni, siyathemba futhi siyabafisela abantu baseBergville ukuthi balithole ngempela ibillion labo unyaka nonyaka. Nanoma ke ngasabanga ke ibillion okuyokwazi ukuthi ke kusukunyelwe kulungiseke ngendlela ekuyolungiseka ngayo, siyokujabulela siyisizwe sase South Africa. Ngicabanga ukuthi nezinye izizwe zizonithegela bona abaholi nabamanye amaqembu epolitiki ukuze ngcine nithola usizo. Noma ke
singazi ukuthi kuyoba into yanini. Siyabonga kakhulu ukuba nathi babusengwayo. Ngacela ke sivale nge-national anthem ngoba lolu daba belu serious kakhulu. Sesilivala ke sithi ukushaya kancane i-national anthem yaseMzansi ngoba eyesizwe indaba. Hayi kunjalo umsakazi, hayi selingashawa ngoba phela sengiyavala nami. Lili Afrika naluphakanyiso tunolayo izwa imithandazo.